Hi, ngithi good morning malweni sanibona. Lo khulumayo uVuyani Vitalis Nyezi. Ubhuti noma ikhehla nje lisuka le eEastern Cape. Ndawo kuthiwa Matatiele, isigodi kusemehlolwaneni, sesiketlaneke. La uzongithola khona. Mina nje ngisuka la ku life changing journey futhi ke ngokukhethekile ngisuka ku my life healing journey. Hayi unyaka usiyaphela, unyaka uphelile, abantu bakwenzile konke abakwenzile kulonyaka, akonye kuhambe kahle kwabanye akuhambanga kahle. Kodwa mina ngisuka ku life changing journey ngizothi ngikufisela nje konke okuhle kulonyaka nje bophela nje. uNkulunkulu emuhle nakho konke okuhle nje empilweni yakho, ngathi izinto zakho zingahamba kahle, kukhanye nje phele kahle lo nyaka, uqale kahle unyaka ozayo, uzohlale wazi ukuthi nawe unamandla ukuthi uphumelele nawe futhi unamandla ukuthi izinto ziguquke empilweni yakho. I-life changing journey ihlezi ikhuluma ngoshintsho, ihlezi ikhuluma ngeenqumo kumele uzenze empilweni yakho, ihlezi iqaqambisa noma ikhuluma kakhulu ngamandla osuke unawo waphiwe uNkulunkulu nomdali. Ngoba uNkulunkulu wakupha konke okudingayo ukuthi uphumelele. Sonke nje abasiphila la kumele siphumelele. Kodwa ke inkinga zempilo nezimo esadlula kuzona empilweni ziyakwazi ukuthi zisithinde zisiphazamise, uyibone sodinga ke onyezo omkhulu otshabalo omhle, ubone sodinga amakhehle nezalukazi zokuthi bayishintshe impilo yakho. Bakhona ke healing, bakhona therapy, bakhona counseling, bakhona futhi ke no spiritual healing, no spiritual counseling, no African spirituality ke bakhona ukusiza abantu kwinkinga zonke ababhekane nazo ke. Sithi ke ungazolemala emqondweni uzube nenkinga eziserious, sikubona suno depression, sikubona suno stress, sikubona nama mental health disorders, sikubona sunama medical or psychiatric problems. Life changing journey infesela konke okuhle. Sithi abantu abaphuma entweni ezingeke zibasize ngalutho, ngoba utshwala ngeke kusize ngalutho, ukubhema ngeke kusize ngalutho, ama drugs ngeke kusize ngalutho, ukwenza izinto ezimikhuba emibi ezamsana nemoya emibi ngeke kusize ngalutho. I-life changing journey khona, i-life changing journey iyaphilisa, i-life changing journey ikhona nalokho ukuthi ikuzokulalela, ngoba phela yonke into esiyenza thina siyenza ngeqiniso, siyenza professional futhi siyenza ngendlela ezokusiza, ngoba thina we are solution focused people or movement, lapho sisiza khona ukuthi abantu impilo zabo ayishintshe, kube khona ama-solutions. So nawe ngizothi sengivala le nkulumo yami, nawe ngiyakufisela konke okuhle, ngiyakufisela konke ukuphila, ngiyakufisela lamandla onawo ukuthi avuseleleke, uzazi nawe ukuthi you are powerful, uzazi ukuthi ingqondo yakho ebalekile ukuthi icabanga izinto ezokuphilisa, umzimba wakho kumele unakekele nangokomoya. Ngokwe-spiritual journey kubalulekile ukuthi impilo yakho ibe ne-purpose, ibe ne-meaning, ibe ne-direction, ibe ne-peace. Uzazi nawe ukuthi uzophumelela, uzazi nawe ukuthi ubalulekile. Ngithi abantu abaphile, ama-holiday ahambe kahle, konke nje umuntu akufisayo kuhle, ngoba impilo ihamba ngezifiso oyifisayo empilweni yakho, ukuthi wena ufisa impumelelo, ufisa ukukhanya, ufisa i-peace, ufisa i-direction. So ngithi konke lokho ufisayo kubokwenzeka. I-life changing journey khona, my life healing journey khona, unyezi omkhulu khona, tshabalo omhle ukhona. Sithi abaphila abantu. Amen.